Good day, sanibonani mafowethu. Nijani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here. Thank you for supporting this channel. Ngamukela ama new subscribers ku YouTube nama new followers ku TikTok. Ngithi ngiyabonga kakhulu kini nonke abafowethu ngokuthi nisijoyine la ukukhulisa le channel. Ngibonga bonke aba-engage kuma comments section. Nalabo nje aba-reactayo kuma videos wami ngiyanibonga kakhulu guys. Ngicela siqhubeke senza kanjalo ukuze sikhulise le channel. Thank you so much. Kule video namhlanje ngifisa ukuthi sike sibheke njengoba i-ad hoc committee nje isiqedile eParliament. Sike sibheke le ndaba ye-PKTT ngoba engathi yona la ngokuyinhloko okwakuyiyona empeleni ngathi neya trigger ubaba uMkhwanazi ukuthi asukumele yonke lento eyenzakalayo ukukhulunywa ngayo njengamanje kulama committee. I-PKTT just nje ukukhumbuzana i-political killings task team okuyithimba lamaphoyisa nabanye bomthetho abahlanganiswa ukuthi baphenye indaba zokubulawa kosopolitiki kakhulukazi makiyokhethweni ukuthi kwenziwa yini abantu babulalane makiyokhethweni obani ababulala obani njalo njalo. I-PKTT was all about that, ukulandelela ama case okubulawa kosopolitiki njalo njalo. So ke i-PKTT le sizokhumbula ukuthi yafonyishwa i-IMC, Interministerial Committee, noma ikomiti elihlanganisa ominister bama department ahlukahlukene. Bahlanganisa amakhanda bagcina sebekhipha noma beproducer into eyabizwa ngokuthi yi-PKTT. Uyayibona. So ke i-IMC noma i-Interministerial Committee ke isuke kuyi-committee engasho ngithi i-approved by upresident ukuthi ayibe khona yenze lo msebenzi. So ke kwaba into kanjalo manje i-political killings task team le kwaba ne-debate mawulalela inkulumo kaMinister uMchunu wamaphoyisa. Kwaba khona i-debate yaba khona singazi thina ukuthi le PKTT njengoba yayifonyishelwe noma yayakhelwe ukuphenya indaba zepolitiki ukuthi opolitiki babulalana kanjani. Kufanelekile nithi iqhubeke ibe khona le PKTT noma kufanele ukuthi makudlula ikhetho iphelelwe isikhathi, mhlambe kuyophindwe kwenziwe enye uma kulandela ukhetho lizayo. Esiktholayo ke la ukuthi ngokuka Mchunu uMinister uMchunu i-IMC for example noma lama minister ayehlangene aze aveza noma aproducer le PKTT ngokusho kaMchunu kwaphela ukuhlangana ngaleyo ndlela ama minister ehlangene ngayo ukuthi kukhishwe igama lokuthi akube ne-PKTT noma it lapsed mangayibeka ngolimi lwesingisi. Usho njalo uMchunu uthi kwaphela nge-IMC noma kwaphela ukuthi kube nalokuhlangana kudecidwe noma kukhulunywe indaba ze-PKTT uma sekuphela ukhetho. Kodwa uPresident Cyril Ramaphosa ukhuluma into ehlukile empendulweni yakhe ayibhalele i-ad hoc committee eParliament. Uthi uPresident Ramaphosa i-Interministerial Committee le noma i-IMC even noma sekudlula ama-elections ayipheli iba khona. Usho njalo uCyril uthi akuzange kuphele ukuthi ngoba naku sekudlula ama-elections ama-minister angahlangana khuluma nge-PKTT. Uthi akuzange kuphela. So uyabona ukuthi from the start sekuvele khona
i-friction la between istatement sika Mchunu nestatement sika President Ramaphosa. Ubani okhuluma iqiniso? Ubani ngempela okhuluma iqiniso phakathi kwalabantu abawu2 uma ezothi omunye kwaphela after ama-elections ukuthi kukhulunywe indaba ze-PKTT kodwa omunye athi ikhona i-PKTT ayizange i-dissolve noma ayidissolve vele even after elections. So ake nje siyibuke lapho. Uyakhumbula ukuthi uGeneral Mkhwanazi uma ezovela kwabe indaba nge-6 July 2024 uma ezovela phambi kwabe indaba ngo-2025 empeleni wakhuluma izinto ezimangazayo ngendaba ye-PKTT. Uthi uGeneral Mkhwanazi around 31 December 2024 kwaba nencwadi eyabhalwa incwadi eyayiya kubani na ku-National Commissioner wamaphoyisa ubaba uFani Masimula ukuthi i-PKTT ayidissolve noma akuphele ngayo. Umchunu in short uyena owaveza lencwadi, asazi noma yabhalwa nguye kodwa yavela ngaye. Kodwa ke sesiyathola ukuthi incwadi le vele umchunu uyayivuma ukuthi yes yaba khona incwadi futhi yabhalwa nguye yokuthi i-PKTT ayidissolve. In short uyakuvuma ukuthi vele waba nombono ukuthi ayidissolve kodwa ukudissolve kwe-PKTT noma ukuqedwa kwe-PKTT le ncwadi le wayikhipha around 31 December 2024. Okumangazayo ngale ncwadi yokudissolve kwe-PKTT information esensitive njengale noma ebaluleke njengale kwakuyi-information okwakufanele ibe yaziwe empeleni mhlambe uMinister uMchunu mhlambe uGeneral Fani Masimula noPresident Ramaphosa okungabantu abanayo isay eindabeni zasemaphoyiseni njengabantu abaphezulu ezikhundleni ekuphathweni kwale department yamaphoyisa. Kodwa sathola ukuthi incwadi le yase yaziwa abantu abangazona even izisebenzi zikahulumeni abafana noBrown Mkhothi. uBrown Mkhothi wazi ngale ncwadi eli bangazi abanye abantu eSouth Africa wazi kodwa uBrown Mkhothi ukuthi iPKTT iyadissolve. Uyayibona? Wazwatshela even uKhethi Matlala ukuthi labantu laba abafikile emzini wakho bezokuharasa noma bezokuhlukumeza ngineyindaba ezinhle zokukutshela kusho uBrown Mkhothi kuKhethi ukuthi leyo PKTT leyo has been dissolved noma ihlakaziwe. Thina sihleli lapha sicelebrateela uDecember kumnandi kwehla kwenyuka amaletha la okudisbandwa kwePKTT okudisbandwa kwale thimba leli elivikela noma eliphenya indaba zokubulawa kosopolitiki. Uyayibona leyo nto? Iletha ke leyo okumangazayo ke ukuthi uPresident wethu eSouth Africa uPresident Ramaphosa asizwa ephawula ngokuthi kunencwadi ekhona around lo December 2024 mayikhishwa lencwadi. uCyril Ramaphosa akuveli lutho ngaye akakuphawuli lutho akho lutho nje statement esizwayo ngomkhwanazi ukuthi kwenzakalani okuvela kuCyril ngaleso sikhathi, nothing. Kuze kuvela empendulweni yakhe uCyril mangabe ephendula esebuzwa ngale ncwadi ukuthi Mr President uqale nini wena ukwazi ngale ncwadi le yokudisbandwa noma yokudissolve kwePKTT. uPresident Ramaphosa uphendula sekunini sekuFebruary 2025 the following year. Uthi naye wazi late ngendaba yokudisbandwa kwani kwePKTT. Late okuphambanayo ke manje naloku esakuthola kuMinister uMchunu
oqashwe uRamaphosa. Yebo, ngoba uMinister uMchunu uthi mayebuzwa ngale ncwadi noma ukudissolve kwePKTT uthi uMchunu ngamtshela uPresident Ramaphosa. Nako bekubeka ngokungengiza ngoba kwadingeka ukuthi azacindezelwe ukuze acacise ukuthi uma ngabe ukhipha lencwadi yokuthi ayidisbandwe noma lihlakazwe loluphiko lwePKTT wamtshela noPresident wathini. Uyaveza uMchunu uthi hayi ku-affidavit yami njengoba nibonile ngiyasho ukuthi ngamtshela uPresident. Wavuma yini ukuthi disbandwe? Uthi yena uMchunu uthi yes ngokwale affidavit bathi eParliament sifuna usho ukuthi yes wavuma wagcina ethe yes. Kusho bani? uMinister uMchunu. Yayizwa leyo nto. Kuyaphambana ke lokho. Uma ngabe uMinister uMchunu amtshela uPresident Ramaphosa ukuthi ngiyayidisbanda manje iPKTT noma ngiyaliqeda luhlaka lolu lwePKTT. Wathini uPresident Ramaphosa kulokho? Wamphendula wathini uMchunu? Akucaci ke kuMchunu mangabe bembuza leyo mbuzo ukuthi wathi yes kanjani, wakuchaza wakubhala yini ukuthi yes kwakhe noma wakusho ngomlomo noma akucaci ukuthi wenza kanjani uCyril Ramaphosa. uMchunu kodwa uthi wamtshela wavuma. Okunye esikuphawulayo la ukuthi uGeneral Masimula okuyena commissioner kazwelonke wamaphoyisa uthi naye waya kuPresident Ramaphosa wayoxoxa naye ngale ndaba yokuthi uMchunu usodisbanda iPKTT. Uthi uMasimula ngathi mangimbuka uPresident Ramaphosa wabukeka shocked noma wabukeka eshaqekile ukuthi kwenzeka kanjani lo. Then you ask yourself, uma kuwukuthi uPresident wayeshaqeke ngempela kuyiqiniso futhi ukuthi wayeshaqekile, phela obviously lokho sekusho ukuthini? Kusho ukuthi uMchunu abenamanga uma ethi bayikhuluma lento bavumelana noPresident. Ngoba uma kufika uMasimula uPresident ubonakala njengomuntu ongazilutho ngalento. Pho why uMchunu athe sahlangana noPresident? Ngoba bekufanele ngabe uyazi, bengafanele abe shocked. Ngiyayibona le nto. So ngithi ake sibuyele kule ndaba kancane sithi kuyibheka la le ndaba yePKTT ngoba indaba lena mina ngokwami engicabanga ukuthi ingumgogodla kuma allegations kababa uGeneral Mkhwanazi. Umgogodla okuwona zonke lezinye izimangalo noma ama allegations ayavela later. Kodwa le ndaba yePKTT ngibone ngazithi iyona kakhulu eyasusa ukuthi kuze kusukuma ubaba uMkhwanazi ayokhuluma yonke lento ayikhuluma. Mina ngombono wami nangendlela engibuka ngayo, futhi ngicabanga ukuthi nangendlela achaze ngayo ubaba uMkhwanazi. So ke ngifuna sithi ukuyibheka kukhona into engifuna siyibheke la ukuthi uPresident Ramaphosa noMinister uMchunu ngifuna sibuke ndawonye lento. Ngifuna nombono wakho. Uma ubuka le ndlela okuchazwa ngayo la ngale ndaba yePKTT, ubani oneqiniso uma ngabe khona oneqiniso between uPresident Ramaphosa noMinister uMchunu? Ubani oneqiniso uma ethi uMchunu ngamtshela uPresident wavuma, bese uPresident ezophendula manje athi uPresident hayi mina ngazi late ngendaba yePKTT, ngaba shocked uma ngiyithola le ndaba? Ubani oneqiniso between the two? Mina njengomfowethu Mkoza ngizothi angazi ngoba vele ngine issue ngabo boyithula abantu. Ngoba kunzima nalomunye ukumthemba mawubheka ipast yakhe entweni ezithile ezigezenzeka. uPresident Ramaphosa noMchunu naye kunzima ukumthemba njengomuntu naye futhi engicathi ngiyamazi mina ngezinto ezithile enginazo za before ezenza naye ngingamthembi. Boyithu abathembakala labantu. So mina nje ngisho njengamanje ngithi both of them unfaithful. Uma ezothi omunye kwaba kanje nomunye abe kanje, labantu laba mina ngendlela engiyibuka ngawo basishayisa ngamakhanda eSouth Africans. Basishayisa ngamakhanda, bafuna ukusenza sibe confused. Bafuna ukushiya si confused
ukuthi ubani phakathi kwabo ngempela oneqiniso. Abafuni siphume noyedwa kubo sithi nangu ongiyena yena okufuna bhlenywe noma solwe ngendaba yokudissolve kwePKTT. Mina indlela engiyibuka ngayo lento. So ke asazi ukuthi ubani esingathi ngempela ngokuyinhloko between the two, but mina njengoba sengisho ngokwami ngizothi boyi-2. Mina nje boyi-2 bayazi ngokudisbandwa kwePKTT. Mina ngokwami bayazi bobabili. Angisho ngaloko ngithi ukuthi ngiyamkholela uMchunu. Angimazi uMchunu ukuthi wamtshela nini uPresident Ramaphosa. Kodwa I know ukuthi uPresident Ramaphosa ngeke ahlala ngazi ngokudissolve kwePKTT. It's just a matter of ukuthi mangabe uMchunu wamtshela kanjani, wamtshela nini futhi. But it's not a fact ukuthi uRamaphosa njengoba esetshelwa uMasimula wayengazi. Mina ngokwami angiboni ukuthi wayengazi. Wayemane pretend nje mina ngokwami ukuthi shocked. Uyayibona? But that doesn't mean ukuthi ngibelieve uMchunu ukuthi wamtshela ngalesikhathi athi wamtshela ngaso noma before I disband. I don't know. But wazi uCyril, it's either uCyril wazi after uMchunu esekwenzile. Mhlawumbe wamtshela nje ukuthi hey ndoda sekwenzeke kanjena phela sekunana inkinga engikuyo la. Ngiyaza ngikutshelanga what. Possible nalokho. Noma possible futhi ukuthi vele mangabe ekwenza uMchunu lokho wakwenza semtshelile uCyril. Asazi. But nje mina boyi-2 angibathembi. Angazi wena ubabuka kanjani. Angazi wena ibuka kanjani. Iyaxaka lento njengoba ngeke ngasho ukuthi incwadi okuthi yaze yahamba yofika kubo Brown Mokgotsi bazi ukuthi iPKTT ya dissolve, kodwa upresident weCountry akazi kanjani. Khumbula phela ukuthi i-intelligence yeCountry njengamanje as we speak ise-office lika President Ramaphosa. UPresident Ramaphosa i-intelligence ilawulwe office lakhe, in his office. Manje ungangitshela ukuthi upresident weCountry akazi ukuthi uphiko olubaluleke kangaka eSouth Africa olufana nePKTT ngedate ukuthi luhlakaziwe noma kudecide ukuthi ucansi akazi vele ngempela i-intelligence yakhe office lakhe ayizange ikwazi lokho. Uthini wena? Mina ngikukholwa konke lokho. Yingakho ngithi lento lena bafuna nje ukusishayisa ngamakhanda. Khona lento mina engikholelwa ukuthi uPresident Ramaphosa noMinister uMchunu baphezulu kwayo boyi-2. Izovela futhi ngokuhamba kwesikhathi leyo nto leyo. Kwamanje angiyazi nami, kodwa ngiyakholelwa ukuthi uPresident Ramaphosa noMinister uMchunu kukhona into abaphezulu kwayo. Uzokubuka nale ekutheni uPresident Ramaphosa enqabe ukuthi amxoshe ngokuqondile noma ngokuphelela uMinister esikhundleni sokuba yiMinister. Ekubeni kuvela izinto ezingaka esishaqisa kangaka. Wangagcina nje ngokungamxoshi kuphela waphinde wathi akaqhubeke enjoy ama benefits okuba yiMinister ehlele ekhaya. Yini lena engaka eyenza uRamaphosa ukuthi athathe ama decisions anzima kangaka? Inzima phela i-decision yokuthi ungazotshela uMinister ukuthi akayohlala ekhaya behola, kodwa emangalelwe ngento engaka ebucayi. Bekunama decisions alula abengawenza, but wenza lenzima. Yini lemenza azathathe the difficult road yokuprotecta nokuvikela uMchunu? It comes back to lento engisho ukuthi kunento engikholelwa ukuthi iphekwa between the two, President Ramaphosa and Minister Mchunu. Esingayazi, but I believe sizoyazi ngokuhamba kwesikhathi. Kunzima ke mina ukuthi ngathi uPresident Ramaphosa ngingamtrusta ngimthini, ngoba kunezinto eziningi akazikhuluma ezimangazayo nje nezivele zikuhlekise. For example, indaba yokuthi athi akamazi uHangwani Maumela umshana wakhe, athi hayi angimazi, akazi nokuthi uthola amathenda, inqwaba yamathenda ku government. Akakwazi lokho upresident wethu.
ukuthi uma umela umshana wakho unamathenda angaka, even enye nje ithenda yakhona abenefita kuyo ilapha eThembisa Hospital la kwagcina kushone khona umama ubani Babita Diokoren. Akazi uCyril ukuthi uma umela yabona the fact nje ukuthi abe ngilokathi yena akazi uPresident Ramaphosa athi akazi izinto eziningi athi akazi kukutshelani ngaye as the first citizen of this country ekubhekwe kuye ukuthi ngabe unake yonke into eyenzeka kule country yena akazi uthi akazi nakule ndaba ePKTT kusho phela mayithi akatshelwanga ngumchunu shot akazi. What does it tell you about his leadership as a person uPresident Ramaphosa? Khumbula le ndaba ephalaphala. Endabeni ephalaphala kwangena igebengu February 2020 zeba imali about $580,000 kwifarm yakhe. Uthini mayibuzwa ngale mali uthi le mali imali nje yakhe ayithola ngokudayisa izilwane ama-enkolo lapha ezakhe lapha eplazini. So uthini ungamtrusta lowo muntu? So bafethu yabona indaba kababa uCyril Ramaphosa nobaba umchunu izokushiya ukhathele ngempela. But anyway siyayibonga ad hoc committee ukuthi iwuzamile umzamo wayo ukuthi iphenye ibheshu kulolu daba. Siyazi ukuthi i-ad hoc committee eParliament ayinalo igunya namandla okuprosecutor, but kumadlanga at least ama recommendations angagcinela i-direct prosecute abantu and all that asazi. But nje into engiyibukayo la ukuthi ama allegations avezwa ubaba uMkhwanazi ayalisiza izwe ukuthi li-understand at least ukuthi kwenzakalani ngemali noma ngentela ekhishwa abantu abasebenza kanzima eSouth Africa. Kwenzakalani ngalelizwe? Sesiyazi noma singasenze lutho ngoba vela sina power, but ukwazi nje. Uyabona mawungabheka kahle mina ngendlela engibuka ngayo ubaba uMkhwanazi lana wazi kahle ukuthi sisempini futhi ezinye izinto akhulume ngazo we can't do anything about them, but just know to let us know nje ukuthi this is what is happening in South Africa. Ubona nangendlela bekwenziwa ngama record enye information ubaba uMkhwanazi uzowavuma ukuthi enye information besebenzisa intelligence ukuthi siyithole. Nakuba besiyithola ngeindlela ezingeke zize zisebenze mangabe leyo info sesiye enkantolo ngoba mhlambe itholakala ngokuphula umthetho othile, but uthi uMkhwanazi akakubheki njengokuphula umthetho, basebenzisa intelligence because sometimes kuyadingeka ukuthi kwesinye isikhathi ubukeke ngathi uphula umthetho ukuze uvikele iCountry. Hayi ngoba bekaphula umthetho, bebasebenzisa intelligence. Ukube bebangasebenzisa intelligence lezi zinto lezi ngaba sizibona, ngaba sizizwa futhi ngaba sikazibona. So kumele sikuncomo kwenziwa ubaba uMkhwanazi neteam yakhe nabo bonke abaye baba neqiniso ekuthaneni kuvele yonke lento. But sengiphetha bengila ekutheni ubaba uPresident Cyril Ramaphosa nobaba uSenzo Mchunu ngibona engathi badlala ngathi eziSouth Africa, bafuna ukushiya confused ngabo boyi2 ukuthi kahle kahle bayini ngalelizwe leli, yini abayihlosile ngalelizwe boyi2. Uyabona nje mina ngakutshela manje ukuthi nakubo uPresident Ramaphosa manje seshilo ukuthi iPKTT azange atshelwe ngokudizolva kwayo, kanti ngalo Mchunu wathi wamtshela. Uyabona ngakutshela mina manje ukuthi even after sekwenziwa ama recommendation ngamadlanga and everything, uRamaphosa uzophinde enze i-decision ezophinda isimangaze sonke ngalo daba lukaMchunu. Sazomangalo, sazobona. Thula ubheke umfoka Mkhonza ke lo, ngiyanibonga kakhulu bafowethu. Ake niphawule ngalo daba uthini wena ngestatement sokuphendula kaCyril Ramaphosa upresident wethu ephendula istatement sikaMchunu ngePKTT la khona upresident ethi yena akatshelwanga ukuthi siyahlakaza iPKTT, kanti uMchunu ngale uthi yena wamtshela upresident. Uthini khona ongakusho ngale 2 upresident Ramaphosa nobaba uSenzo Mchunu? Awuphawula umfoka Mkhonza lo. Ngicela siqhubeke subscribe, share, commenta, sikhulise le channel bafowethu. Siyabonga kakhulu ke
Ngiyacela sihlangane kuvideo elandelayo. Thank you so much.